Umzali lapha ekhaya lengane yakho uyayibona noma uyayisola mangakazi uyibone. Uthi ibhema ugwayi, nombhema insangu, nombhema intashi, lokho bakufakela emakhaleni. Noma ngabe ibhema hlobo luni lesidakamizwa. Kodwa ufuna ukuthi lento iyeke ukuyibhema. Noma ngabe wena muntu wenkosi Jehova wena uwobhemayo, kodwa lento uyafuna ukuyiyeka, uyayibona ukuthi iyakuhlukumeza lento. Noma ngabe ugwayi uyafuna ukuyeka lo gwayi ngoba uyabona ukuthi lama 3 rand ogwayi everyday awusanawo, uyakuhlule lento ukuthi ume estradini ulebe luhlupha abantu bacela amathokana ukuthi bagcwalise ufuna ukuthenga ogwayi. Umilanga lonke ekseni kuze kuntambama umila lapha esitolo ulinda abantu abazothenga ukuthi bakupushintshe ukwazi ukuthenga ogwayi. Lento lesiyecikile nawe ufuna ukuyeka lo gwayi ebhemayo noma ufuna ukuyeka lensango ebhemayo. Uyabona ukuthi awusayi-afford, awusanayo imali yokuthenga lo gwayi njengasekucaleni. Umsebenzi ukuphelele noma isikole usiqedile noma usiyekile awusayithola imali yokukhera lebo ubhema ngayo lensango. So ufuna ukuyiyeka manje lensango le. Kunomuntu esiza nawo lapho ukuyekisa umuntu ukubhema. Noma ngabe ubhema hlubulo lesidakamizwa insango ugwayi noma ngabe yini noma ngabe yini lebo efaka la bathi intashi. Uyawuthatha ke lo muthi uhlanganise nalento oyibhemayo. Asekuthi ubhema insango. Kodwa manje ufuna ukuyiyeka lensango. Noma ngabe umzali ufuna ukuyekisa umntana wakho lensango ayibhemayo. Uyayithatha lensango uyithenge kahle, mawuceda uyikrashe, uhlanganise nalomuthi lo, uyibophe, uyibheme kanye nalomuthi lensango yakho le. Mangabe ugwayi uyawafula kancane ufake lo muthi, uthi ulayite ubheme kanye lo gwayi nalomuthi lo. Uyabona uma ngabe intashi futhi uyathatha le powder yakho uyihlanganisa nalomuthi, uyifake kahle emakhaleni, senalomuthi lo. Wenzela ukuthi that craving leya ukenze ukuthi ufuna ukubhema lento iphele. Lo muthi lo uqeda icraving yesidakamizwa, uqeda icraving yokubhema ugwayi, uqeda icraving yokubhema insangu. Kuthi ngaso sonke isikhathi wena ufuna imali yensangu uyalwa, uyatshontsha endlini ntshontsha imali ngoba ufuna ukuthenga insangu. Cha, mayiphele ya craving. Lo muthi uyakulekelela ukuceda le ya craving, uqeda lokho akulangazelela ukuthi ubhema insangu noma ubhema ugwayi. Uyawuthatha uhlanganisa nale nsangu bese ubheme kanye. Ubheme kanye. Uyobugqina ngokuyibhema lo nsango yakho ngalo langa lelo. La uzohlanganisa khona nomuthi nalensango. Kube ilanga lakho lokugqina ukubhema lo nsango yakho lo yibhemayo. Mangabe ufuna ukuyiyeka, ungaziyekisa wena. Mangabe futhi awufuna ukuyiyeka, agcobe ukuyibhema. Wena mzali lapha ekhaya mangabe lo mntana wakho uyamsola noma uyamazi uyayibhema lensango, uthathe lo muthi uyatholakala lapha amkhunda bezitha, uyamthengele lensango. Hlanganise kahle nalomuthi bese abheme. Uzobagqina ngqi ngayo langa lelo ukubhema lento ayibhemayo. Nikube lenkinga nasixazululo kuze ibe inkinga usho ukuthi nesixazululo.